Kuyintokozo ke ukuthi siphinde sithole ithuba elinqanzi vele lokukhuluma nawe kwi-channel kama kuphathoningi. Siyabonga nje kulabo abalandela i-channel, siyabonga abantu abazamayo noma bengenalutho uthola ukuthi ngaleso sikhathi leso bavele efasteleni benikele lo 50 rand mkhulu kakhulu, lo 10 rand mkhulu kakhulu, lo 9 rand mkhulu. Uyawenza umehluko. Kama komena uphathoningi channel esibhekayo la ngufliki udaba olkalebohang Gaylord Hadebe. Mara Gaylord Gaylord ngithandela igama lika Gaylord uthi ke lebohang Gaylord Hadebe kuhlanganisa Gaylord gay and Lord Gaylord. So ngiyadlala asikubele lisomukela kwi-channel kama kuphathoningi. I-channel ngiyoflike subscribe, like, become a member, nikela yenza sure ukuthi mungifone uma usensala inamba yangifonela, ungangisebenzeli WhatsApp, ungangisebenzeli ama-SMS. Ngena ukuthi please ngiyacela. Sibonge abantu abalandela i-channel, uNkulunkulu akanone nonke nibusise. Sibonge abantu abanikelayo ngo-10 rand, abanikelayo ngo-50 rand, abanikelayo ngo-5 rand, abanikelayo whatever amount abasuke befila ukuthi banganikela ngayo. uNkulunkulu nonke akanibusise, kuvuleka amasango empumelelo. Ulebohang Gaylord Hadebe uthi hello pastor, may I please ask what does it mean to dream of blood? Thank you. But akachaza ukuthi uliphupha kuphi igazi. Ake sithi ke noma engasachaza ukuthi belibona kuphi. Number 1, uma uphupha igazi kuPaul ubuma ulibona komunye lengasho ukuthi kumele aqaphele mhlawumbe uzungu nengozi engahle abhekane nayo, noma ke ukugula okukhulu ngase kumehlele kukanye kwabanye ngaba ukuchitheka kwesisu uma belibona igazi. Number 2, uma uphupha igazi kuwuphawu oluhle kwesinye isikhathi ke uma lihlanza liphuma ngaphakathi uhlanza ulihlanza lokho kusho ukulindele isimo senhlanhla nempumelelo emkhakheni wakho. Number 3, futhi uma uphupha igazi kuwuphawu oluhle uma ulihlanza lungasho ukuthi sekuseduze uphume enhluphekweni noma ekuhluphekeni kwakho, yabona. 4, uma uphupha igazi sikuthatha njengophawu olubi umalopha olusho usizi nokudelelwa nokuthi mhlawumbe uzolahlekelwa kakhulukazi ngokwezimali esikhathini seduze sizayo. Futhi number 5, uma uphupha igazi uphawu lobumalopha lusho isikhathi seyinkinga nezinkathazo ezinzima esizayo komunye. 6, futhi uma uphupha igazi kuwuphawu lobumalopha lungabe lusho ukuthi ungase uphuphunyelwe isisu uma ukhulelwe noma kunomuntu ongasaphuphunyelwe isisu okhulelwe ongenze uyamazi noma usondelene nawe. Number 7, uma uphupha igazi kuwuphawu olubi uma ulikhwehlela lusho ukuthi ungase ubhekane nezingxabano nokuhilizisana nomunye umuntu. Number 8, uma uphupha igazi kuwuphawu esithatha njengolubi uma lopha komunye kusho ukuthi lo muntu usenkingeni futhi udinga usizo lokwesekwa. Matthew 9:20 bheka owesifazane wayenomopho iminyaka eyi12 weze emva kwakhe wathinta ke umphetho wengubo yakhe leyo lanqamuka khona lapho igazi. Kanti futhi uma lopha komunye umuntu kungenzeka uyisexwayiso ngokuphuphunyelwa isisu lo muntu mhlawumbe angahlabhekane nako uma kungukuthi umuntu wesifazane. Number 9, uma uphupha igazi uphawu lobuma liphuma ngamakhala lusho ukuthi ngenzeka uzothola imali kodwa engafanele noma ke kunesigameko sokuphuphuma kwesisu esizayo. Number 10, futhi kuma uphupha igazi kuwuphawu lobuma liphuma ngamakhala empeleni kuwuphawu oluhle kwesinye isikhathi uma igazi liphuma ngamakhala. Kwesinye isikhathi lokho kungasho ukukhula, kungasho impilo enhle, kungasho inhlala kahle, kungasho nempilo enhle futhi ende kwesinye isikhathi. Sibonga kakhulu besibheka la igazi ukuthi yini engayichazeka la
uma uphona igazi kuyinto embi kuyinto enhle kwesinye isikhathi kuya ngale ukuthi kwenzeka kanjani, yabona. Kodwa mangathiwa impela uphupha unalo igazi, mhlawumbe ugcwele igazi umzimba wonke ungcole igazi, nakho lokho kubi ngoba kwabanye suke kusho inkinga suke bebhekene nazo, inkinga suke zibakhungethe noma ngahle zibakhungathe, kungasho ney'nkinga ey'ningi suke babhekene nazo noma kubungozi. Siyabonga kakhulu, be blessed. Siweni